mfondini? Yintoni le nto endiyibona apha? Ubhatele ntoni? Hey, musa kubuta kakhulu mani mfondini. Labantu labebetelana bomnakethu bobabili ngisethekile nasigacekile wena. Awubebalethe nabutshwala nemnayi madlana lencane. Angithi phela kunento lebayifunako. Hayi musuxoka Lushice. Hayi musuxoka mfondini. Ibrother zakho ziyakuthanda njena. Buka nje zikulandusela. Zikulandusela mfondini zizokupha imali. Hayi ziyakuthanda ibrother zakho mfondini. Yo musuxoka. Uthini mfondini? Ye mfondini kude luthando lana. Labantu le ngiyabati mina bakithi ngiyabati. Uyambona lona lo unginikile nje ngisethekile. Unginika nje ufuna ngithule. Uyathi mina ngiyawakhuluma amaqiniso. Uyathi ke nalokhu mina nangikhumalo. Khumalo angithi uyathi. Yebo Loshiqi Phela ngiyabazi. lo Hawu. sethekile ude lana nje vele bekahlala lenda lasifana iphelile imali sohlala la khaya nje dehle ngiyakutshela nyalo utele nje ukuthi atowuthatha nayo into yabhuti ayinike noma engangibani angithi phela sowushayekile ufuna imali heyi wena what uthe ngingatsheli muntu njengoba basuka la bafuna nje ngithule angithi phela bhuti lomkhulu ushonile bhuti lomkhulu lo wela luphuma ushonile. Wothi kumina uyadlala. Wothi kumina uyadlala Loshiqi. Hawu mfondini, ufuna ungitshela ukuthi awubazi laba bantu? Mfondini mina kade ngibazi laba bantu. Ngithuswa nje le ndaba kaLoshiqi lo. Ufuna ukuthini Loshiqi? Umfowenu useshonile. Manje kungani befuna ukuthi wena uthule? Phela ifa akuyona into yokudlala. Ufuna ukuthini kimi? Yekhumalo, vulani nitsethuni nami ngimangele kufana nani. Ngiyasho ngithi batawungimangala ngoba ilalo uphume yabhodi akusikuthi kufuna uma nokhethe ukuthi itawunikwa abantu. Bakhona abantu ababhodi awuyabathi mosikhumalo la bantwana bakhe labadzala angathi mina ukuthi yini manje lesengafuna kuyena sethekile ngoba eyi utanemikhuba eyi. Ah uthatha ukuthini mfondini? Uthatha ukuthini uShiqo? Ah mfondini mina bengicinga ukubana ibrother yakho izele ukuzophangela apha. Kodwa bengiyibuza ukubana izophangela kanjani apha ezilalini mfondini. Hayi ngasuka yo mfondini ubomi yapho yo ubomi abukho straight mfondini yo. Hhayi Loshiqi mfowethu, ungabusakhathazeka. Mina ngizoqwashisa nje lapha nalapha. Wena zithulele manje, zithulele nje ubheke ukuthi benzani. Kodwa mina kube bengiwuwena, heyi ngale nto ngiyithatha ngiyisa kude. Heyi ngoba phela kuganga le nto abayenzayo. Kodwa mfowethu, zithulele nyalo nje letha utshwala thina siqhubeke siyiphuzele. Heyi ngoba nalelanga liyashisa yo. Ngakuthula njengoba usho Khumalo uthi ngithule. Kodwa mina ngithi banganginiki lesimehlane nale tintfo tonke lebangitsembise tona. Leli qiniso liyawuphuma eshewini, liyawushelela. Ten times love, oh, that's what I need from my fiance.